Sanibonani babukeli bentandokazi, sisho ngempela sithi khuzani waze wayenza indaba mfowampongozi washayela ichunu. Sikhuluma nje alibona nangohasha, alibonakali ngisho emini, alibonakali ngisho ebusuku, shuthi lahlala lenze inkosi yama kodwa ngechunu. Sisho laphana ngempela sithi ukhuzani namhlanje bephefoma laphaya kwi-Daily Theatre kwe-SABC 1 ukuchaza abantu abaningi i-interpret-a ngendlela ebeyichaza ngayo iy'toliya ngayo ingoma kakhuzani izakhele ngempela olukhulu udumo losiphi njengoba nami babhalile bakhomenta ngempela basho bathi waze wachaza kamnandi usiphi. Baqhamuka namanye basho ngempela bathi lo siphi wesanyakethu kodwa Jesu